Alikho elishona lingenazo izalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Uhlube uDlubu ekhasini umkhanazi kwikhomishana kaMadlanga. Zizoqiniswa ezokuphepha ezikoleni. Kanti ke bathwese iziqu abahlengekazi kwelikaMthaniya. Izindaba ze1KZN TV uzifundela usiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ingenele usukwini lwesibili namuhla ikhomishana kaMadlanga ehleli enhlokodolobha ePitoli. Le khomishana iza ngemumva kokuthi ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu Natal uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngoJulayi waveza izinsolo ezithi osopolitiki nezikhulu zamaphoyisa ziyaxambukela kumsebenzi wamaphoyisa futhi zinokuxhumana nezigebengu ezithinteka kumacala abucayi. Ukuhlala kwekhomishana namuhla kuqale ngokugamanxa kwehora lesishagalolunye ekuseni. Kuqhubeka yena uMkhwanazi ethula ubufakazi bakhe. U-Advocate Mahlape Silo ucela uMkhwanazi achaza ukuthi athatha kanjani amadokoda ngo-121 kwithimba eliphenya ngamacala okubulala okuhlobene nezepolitiki. uMkhwanazi uphakamisa ukuthi kuze ithimba lawahambiswa ukuzochaza ngoba wayengeyona ingxenye lelo hlelo yena wezwe setshela ukuthi amadokodo ahanjisiwe. To explain in details as to the movement of these dockets to the head office because I was not the one that moved them. I believe that the investigating team who handed the dockets to the head office will perhaps come before the commission so that they can explain the whole process that they followed, including the scanning of the document prior to handing over and the audit that they conducted when they received them going back. My involvement, commissioners, is when I first received a briefing in May that the docket are already in Pretoria. And the briefing I received, which I referred to in my statement, is that 121 dockets are in Pretoria. So it was not necessarily explained that they went in patches. So it was said 121 dockets are already in Pretoria. And when I asked as to who directed that, and the response was from Kellen Matlow was that Gerald Kumalo is the one who ordered that those dockets must come up. So the people that facilitated that move, I think they are better positioned to explain. My involvement only is limited to the briefing I get and the inquiry started making thereafter. Kusenjalo udaba lomyalelo owakhishwa uNgqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu wokuthi kuhlakazwe ithimba eliphenya amacala okubulala okuthinta osopolitiki nalo alisalanga ngaphandle. uMkhwanazi uthi ngesikhathi ethola lo myalelo akalihlakazanga ithimba kodwa into eyenzeka kwancishiswa isibalo salo nacabanga ukuthi mhlawumbe ukushoda kwezimali yikona kwaba nomthelela. Ubese eveza ukuthi umuntu ongachaza kahle ngalokho ukhomishana kazwelonke uFani Masimula. Commissioner, as I said yesterday, that the instruction was not officially given to me. It will have been sent to the National Commissioner, and National Commissioner did not communicate anything to me. But what I know of is that the team continued working, it never stopped. However, the numbers of members that were deployed in the team were reduced. Now, the reason of the perhaps reduction of the total number of personnel deployed might have been influenced by the budget. But I guess the National Commission is in a better position to explain what led into the reduction in terms of the number of personnel. So there's quite a lot of police officers that withdrew and went back to their stations, whereas others remained. All right. So if I understand you correctly, until there was official communication to you from the National Commissioner, you did not take steps to disband the task team. That's correct. I did not take steps to disband the task team to date. uMkhwanazi uphinde wachaza kabanzi ngokukhathazeka kwabo ngelungu lePhalamende uFidel Adams weNational Coloured Congress okwazi ukuthola ulwazi oluyimfihlo lokusebenza kwezobunhloli okungazeki ulithola kanjani. Ikhomishana iyaqhubeka. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV ku Channel 261 ngiseThekwini.
Zizofakelwa amakhamera obuchwepheshe besimanje manje izikole zaKwaZulu Natal okuwuhlelo okuhloswe ngalo ukubhekana nobugebengu obahlukahlukene okubalwa ke kubo ukuphathwa kwezikhali, ukusetshenziswa kwezidakamizwa, ukuhlaselwa kwabafundi nothisha. Lokhu ke kuvezwe nguNdunankulu lesifundazwe uThamintuli namuhla ngekathi ke khuluma nabezindaba eThekwini. Kusayindwe isivumelwano sokusebenzisana kwezinhlaka ezahlukene ukuqinisekisa ukuthi ke izigameko zobugebengu ezenzeka ezikoleni ziba umlando. Siyazi ukuthi izikole nesikole sifanele sibe nokuxhumana nama-police stations. Manje ke sifuna ukuqinisa kwakona lokho nanokuthi kube nenhlelo zokwazisa ama-awareness programs azoba khona athinta abafundi kanye nomphakathi. Njengoba sithi lolu hlelo kufanele lindwe luholwe kakhulu yibo abafundi uqobo, kube khona abafundi abazowamanxusa ekuthenini ezikoleni zabo ayingabikho ibullying, ayingabikho ukusenza kwezidakamizwa, angabikho ukuphatha izikhali engafanelekile, akwande ukuhloniphana ezikoleni. Ileyo nhloso yethu kakhulukazi esifisa ukuthi iphumelele. Kodwa sesithi manje sifuna ukufaka manje nobuchwepheshe besimanje manje ongamakhamera esibeka ibudget engango-1 million ukuze siwafake. Sesiwafakile ezikoleni ezingama-20 kwezikoleni ezingama-60 esifisa ukuthi sifake zona la makhamera lana. Lezi nhlaka zifaka ke amaphoyisa, abe-CPF, abamabandla, amakhosi kanye nabanye. Kuvele ukuthi kusukela ngoMasingane wangonyaka owedlule sekubekwe izigameko ezingu-2300 kufaka phakathi ezokuhlukumeza, udlame nokunye okuningi. 2024 salahlela otshaba u4 abafele ezikoleni. Kunokungena kukhuthuza othisha ezikoleni. Sifuna ukuthi konke lokho ngabe kusenzeka izikole zethu zibe indawo esafe, kube indawo yokufunda nje kuphela ezisaphambili ikusasa labafundi. Odabeni oluthinta izinsolo ezithinta ithenda yokuphakelwa kwabafundi ezikoleni ezabeke zibandakanya noNgqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni uNdunankulu uveze ukuthi zingaphezulu kuka-900 izikhalazo asebezitholile. I praise the media at the right time on the issue of the allegations. You know, there are 957 appeals on the nutrition tender, and I'm allowing treasurer to work on that so that when I brief the media and the public about the decision I will be taking, I will not leave piece of what was reported to my office. Abafundi bakhuthazwe ukuzibandakanya kwezemidlalo, izinkulumo mpikiswano, ukuveza amakhono nokunike okuningi ukudala ubumbano ezikoleni. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu ngeseThekwini. Kubongwe ukwesekwa kwezisebenzi zomnyango wezempilo okubalwa kuzo abahlengikazi kanjalo nabezimo eziphuthumayo emcimbini wabo wokuthweswa iziqu. Ungqongqoshe kulomnyango kwaZulu Natal uNomagugu Simelane ugqugquzele lezi zisebenzi ukuba zibe nesihe kwiziguli ziziphathe ngezandla ezimnene ngesikhathi kuqhubeka lo mcimbi waminyaka yonke obubanjelwe eRoyal Showground eMgungundlovu. Injabulo ibibhalwe emehlweni kubahlengikazi kanjalo nezisebenzi zosizo lokuqala ama-paramedics ngesikhathi betheswa imyezane kwimikhakha ehlukene kwezempilo. Abanye baveze ukuthi ibona bokuqala okuphumelele emndenini. Iqala ukuthi uthoshe isithi ekhaya nje mina iqala ukuthi kube khona impumelelo engiyitholayo nje uthosha nabanye abantu. Since ngisayingane kade ngifuna ukuba umhlengikazi, namhlanje ngifikile ngizothola iziqu zami zokuba umhlengikazi. Manje kuchaza ukuthi sengikwazi ukusiza abantu, iphupho lami lifezekile. Ungqongqoshe kulomnyango uNomagugu Simelane uthi ukwesekwa kwabafundayo kubalulekile. Siyazi ukuthi bonke abantu abafundayo kunengane engadli ngesikhathi ngoba besafunda. Kunomndeni late because umama ubesebusy eqedele i-assignment. Siyabonga kakhulu as families ukuthi you have supported our health workers ukuze bafike lapha ekhona namhlanje. Ningabaqiniseli ukuthi engasesokhathala eley'ncwadi zabo. Bobaba abakhwenyana ningabaqiniseli omakoti ukuthi hayi ngangakuloboleli ukuthi uzofunda la ekhaya. Siyabonga kakhulu leyo support. uSimelane uqhuqhuzele izisebenzi ukuba zibe nesihe kwiziguli.
When you see a patient, see your sister in the patient. When you see a patient, see your mother, your father, your grandfather, your grandmother. Because if you see them as your family, kusho ukuthi the patience yakho will continue to be there. We will be patient with our patients. We will be able to treat our patients with the respect that they deserve. We will continue to honor our patients. So the one request that we are making as a Department of Health is for you as health workers to see a family member in each and every patient that you treat. Kanti uSimelane uphinde wanxusa imphakathi kubivikela izisebenzi zomnyango wezempilo. We cannot accept a society where those who dedicate their lives to saving others are themselves at risk. Therefore, every attack on a health worker is an attack on the community's own health and well-being. And this is what community members must understand. The trauma that is endured by our staff, from the fear in those moments to the long-lasting anxiety afterwards, is a burden they should never have to bear while trying to save our lives. I call on every member of our community and leaders to take ownership of the safety of our healthcare personnel and the equipment that enables them to serve. Protect our ambulances. Izindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseshowgrounds eMgungundlovu. Ake sihlabena nali ke futhi sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sivele sikubingelele siphinde sikwamukele ke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zihamba phambili namhlanje. Uhlube uDlubu ekhasini umkhanazi kwikomishana kaMadlanga. Zizoqiniswa ezokuphepha ezikoleni kanti ke bathwese iziqu abahlengekazi kwelikaMthaniya. Iqembu lezombusazwe iDemocratic Alliance KwaZulu-Natal lithi ukuzidlela amahlandlo okhethweni lokuchibiyela obelibanjwe kuWard 64 eThekwini izolo kuyinkomba zokuthi ke abantu bakuleli sebebeke amathemba abo kuleli iqembu njengoba sebephelelwe yithemba ngezinye izinhlangano. Leli qembu lithi lemphumela mihle kakhulu uma kuqhathaniswa nabayithola ngaphambilini. Amaqembu ezepolitiki asenikwe ithuba lokufaka izikhalo uma kukhona abangeneme ngemiphumela yesikhashana yokhetho lokuchibiyela ebelibanjwe kuWard 64 eThekwini izolo. Ukhetho la kaWard 64 kumasipala waseThekwini luhambe kahle, imphumela seyikhona. iDA igcinile iward ebekwelayo vele. Yayikade ilwina ngo-55% kuma elections ka-2021, kulokhu ilwina ngo-63%. Kusukela manje ke kuzokuba yilosihlanu ithuba lokuthi makukhona ongathanda ukufaka isikhalazo noma phecelezi i-objection kuma results ale by election bangakwazi ukwenza lokho ungakashayi u5 PM ngolesihlanu this week ngoba umthetho uyakuvumela lokho. Sekungumlando ukuthi ke iqembu iDemocratic Alliance likwazile ukugcina le wadi njengoba ke liyiphumelele ngamalengiso. Majority, which is the biggest we've ever had. But it's once again very clear to us that voters have lost interest in other parties and they're putting their trust in the Democratic Alliance. We've always said where we govern well. Even the president has told his ANC councillors exactly the same. And I think this just really bodes well for the upcoming municipal election next year and a change in government in the city of eThekwini, which is so needed when you look at the collapse of service delivery. Lolu khetho lube ngezinye ebezibhekwe ngabomvu futhi amaqembu ezimisele ngokuyiwina ngenxa yobukhulu bayo liwadi. Kulolu khetho kubeke nezigameko eziningana lapho ke bekuvinjwa abantu ukuba bavote besola ke ngokungabi abendawo. Abe-MK bathi ke bazibona ke besebenze kahle kakhulu. Umkhonto wesizwe party usebenze kahle kakhulu, you got 23%. Kwiwadi ethanda kakhulu kakhulu and siyazi ukuthi istruggle sabantu abamnyama khona senzile ngoba since 1994 abantu abamnyama bakazi babe in control of that ward. We promise wonke umuntu wase-Ward 64 ukuthi ngalo 23% now we have a tool esokwazi ukuthi
siyimeje ngayo going to 2026 local government election. Estatementeni esikhishwe yi-ANC iveze ukuthi isibhale izikhalazo futhi ifuna ke nemanager kamasipala iTheku ithathele izinyathelo abasebenzi bawo abebebonakala besebenzisa izimoto zomkhandlu ukuthutha abavoti. Kanti i-IEC ixwese amaqembu ngokuziphatha ematendeni ngaphandle kwezikhungo zokuvotisa. Ezindabeni ze-One KZN TV kubuke umuntu omkhona Mvubu ngeSithekwini. Umasipala osemandeni ukhuthaza abalimi abancane ukuba bangalimi ngenhloso yokudla kuphela kepha babheke nasezimakethe zokudayisa. Lokhu kulandela ukuthi umnyango wezokuthuthukiswa kwamabhizinisi amancane kulo masipala uvule inkundla ebizwa nge-Fresh Produce Market lapho ke abalimi bezokhangisa izivuno zabo bephinde futhi bedayisele nomphakathi. Umasipala wasemandeni uvule inkundla ezinsuku ezintathu ebizwa nge-Fresh Produce Market lapho abalimi ngaphansi kwalo masipala behlangene khona bekhangisa phinde bedayisele kumphakathi izivuno izitshalo zabo ezahlukene. Lo masipala uthi lokhu kuyingxenye yokubakhuthaza abalimi ukuthi bangalimeli ukudla kuphela kodwa belimele nokudayisa. Sikhuthaza amabhizinisi even emakhaya ukuthi kungapheleli ekutheni balime bayisebhodweni kodwa balime bayisebhodweni omunye umkhiqizo bayilethe la sibavulela imarket iplatform lesicreatayo njalo njengama season athize siyicreate iplatform nje ekanje sibanikeze nje insukwana nje ithe xaxa sibalekelele sibalande sibalethe la and then ke bese sizama ukuthi sishumayele ivangeli lasemphakathini ukuthi awuzoba supporter labantu so that bakwazi ukubona ukuthi imikhiqizo yabe iyabasebenzela. Lo masipala uthi ukhuthaza amalungu omphakathi ukuba ke yasebenzise kezolimo ukulwa nokuntuleka kwamathuba omsebenzi. Ezinye zendlela njengoba sithi amathuba omsebenzi awekho kodwa sithi ke abantu kukhona abasengakwenza emhlabathini ekutheni bakwazi ukuziphilisa. Bayancoma ke uma sebeqedile nesinazi incomo esiyitholayo ukubona bekhuthaza ukuthi umasipala awuqhubeke ulenze loluhlelo uqhubeke ubambisane sinobudlelwano obuhle nomnyango waka-agriculture sinobudlelwano omuhle ne-enterprise ilembe ekutheni lo mcimbi ukwazi ukuthi ube impumelelo. Umnyango wezolimo uthi kudlala indima enkulu ekutheni ke kuthuthukisa abalimi abancane ngokuthi imikhiqizo yabo idayiselwe kwizitolo ezinkulu. Uma sebetshalile into zabo zakhula bese ke sizohlela lento ke sibambisene nomasipala no-enterprise ilembe ukuthi ke labantu ngophela abanye ngwathi bayatshala kodwa egcine nabazi bazodayisaphi. Yila asingenelela khona ke siuhulumeni ukuthi sizokwakha lezi imakethe lezi. Okwesibili sibaxhumanise noBoxer kunehlelo kahulumeni wazokuthi uRaset la khona abantu uhulumeni balekelela ukuthi bathathe bahambise eyimakethe. Ngathi ke ileyo ndlela esingelela njengayo njengoba ubona umnyango wezolimo enyangeni edlule kade sivula uhlelo ukuthi abantu bafake izicelo zokulinyelwa nokunikwa imbewu. Ngakho ke lokho sibona kulekela kakhulu. Izindaba ze-One KZN TV kubinkosi enhle Mthembu eMandeni. Njengoba sekungene isikhathi sehlobo uqubuka nemililo yequbula abalimi ke basenquthu baveze ukuba bayalimala kakhulu ngakwezemfuyo kanjalo ke nokusha kwamadlelo kanti ke nemvula ke futhi ebandayo iba nomthelela ongemuhle ikakhulukazi kwizinkomo. Lokhu ke kuvele ngesikhathi kuqhubeka umhlangano wabafuyi obubanjelwe esikhungweni iSheep and Wool enquthu nokuyilapho ke bekudingidwa khona izindlela zokugcina imfuyo ingaphazamisekile. Abafuyi basenquthu bahlanganyele ndawonye ukuba beqwashisane ngemfuyo ikakhulukazi njengoba sekuyisikhathi semililo. Omunye walabafuyi uthi baxoxile ngodaba lokushiswa kwamadlelo. Namhlanje sihlangene ngokuthi sizoqwashiswa ngokwemfuyo nanokuthi izilwane zethu esiyifuyileyo siyiphathe kanjani. Kepha esibhekana nakho la endaweni esihleli kuyo amadlelo bayawashisa ayasha kodwa ke enkosini sokwabikwa lokho sinazo inhlelo la zokuhlala phansi ukuthi sibonisane singabantu ukuthi kungadlalelwa emlilweni ngoba yiwo kakhulukazi osilimazayo la endaweni ungalimazi imfuyo kuphela nemizi yabantu. Sikwazileke kulonyaka lo ukuthi sixoxisane singabantu bendawo ukuthi cha akubanjiswana.
Uqhube ngokuthi bafisa ukuba uhulumeni ekwazi ukubaxhasa bekwazi ukubiyela imfuyo yabo. Bese ngakujabulela ukuthi icishamlilo njengasebusika zihlale zibe seduzane ngoba yizo ukuthi makusha kube likhuni ukuthi zitholakala ngoba kukude edolobheni. Yilokho bese ngakucela. Okwesibili esingakucela ngakuhulumeni ukuthi aselekelele. Siyahlupheka kule ndawo yakithi ngokufuya. Imfuyo yethu iuvansi. Indawo zikhona. Siyehluleka akulula ukuthi sithole nezingcingo zokuthi sikakelezele. Mangabe uhulumeni bengasinceda nje ukuthi sithole ucingo endaweni zethu sikwazi ukukakelezela imfuyo yethu. Khona manjalo omunye walaba uveza ukuba kufanele kube nezinkanji ukuze kube khona ukudla kwemfuyo noma abantu beshisile. Mhlawumbe izinto ezingenzakala ukuthi kuzameke ukuthi kubiyelwe kube nezinkanji la kuzokwazeka khona ukuthi umlilo ufuneke bewushise kodwa bewushise ungafike einkanjini kunkambelwe kugcinwe la kuzokwazi khona ukuthi kutholakala utshani kuzokwazi kuba namadlelo kudleke imfuyo. Okunye mhlawumbe kungenziwa okulimaza izilwane uqubuka nezifo nje ikhona zezilwane ekwazi ukuthi kutholakala indlela yemjovo makusebusika kutholakala indlela yemjovo ukuthi zijove ngoba ayikwazi ukudipha ebusika ziyagodola kusuke kubanda kunanesithwathwa nani so kufanele kutholakala indlela yokuthi ithole imjovo bese kuthi ehlobo ke kutholakala indlela yokuthi uhulumeni asixhase ngedipho sikwazi ukudipha imfuyo ngokuhlukana kwazo ngoba idipho leinkomo nelemfuyo nelezimvo alifani. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisenquthu. Ake sihlabena nale linye ikhefu siyabuya nengosi ezomnotho kanjalo nesimo sezulu. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zamaphambili namhlanje. Uhlube udlubu ekhasini umkhanazi kwikhomishana kaMadlanga. Zizoqiniswa ezokuphepha ezikoleni kanti ke bathwese iziqu abahlengikazi kwelikaMthaniya. Irandi lakuleli u17.47 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u23.76 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20.61 maliqhathaniswa neeuro laseYurophu. Igolide ke lona lingu$3,639.49 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$67.95 umphongolo. Ake singene sijulile ngosini yezemidlalo. Injabulo kubalandeli beRichards Bay FC ibuyela esibayeni sayo uMhlathuze Sport Complex ngemuva kweminyaka njengoba ke lenkundla ibilungiswa kabusha ukuze izoba ke sezingeni lokusingatha imidlalo yePremier Soccer League phecelezi iPSL ngabafuphi. Abathandi bezemidlalo badele imvula baphuma ngobuningi babo ukuzobuka leli qembu libhekene neTX Galaxy kweBetway Premiership. Badele imvula namakhaza abathandi bebhola bayosibukela bukhoma umdlalo weBetway Premiership obuphakathi koSokhaya Richards Bay FC neTS Galaxy enkundleni uMhlathuze Sports Complex eRichards Bay. iNatal Rich Boys beyidlala kokuqala umdlalo wayo weligi emva kweminyaka emine njoba lenkundla beyilungiswa kabusha uMasipala uMhlathuze. Abalandeli ngibona namhlanje bokufana ukuthi day 1 sisekhaya and abalandeli bephumile nokubivula ibikhona kodwa ngicabanga ukuthi abalandeli ngicabanga bazokwenza kakhulu mehluko because abalandeli bebese bekhona bafana ngomdlalo omunye basobe eda so ngicabanga ukuthi basobe faka ipressure lethi besedlala so ngicabanga ukuthi abalandeli even ngigemelandelayo esekhaya abahlezi bephuma bekugcwala besigcwala istadium. Umdlalo ngathi umdlalo bemdlalo kakhulu umdlalo wokuqala wePremiership Betway ngicabanga ukuthi nabafana benza kahle kakhulu ngoba imphumela bakhona besilindele iwin la ekhaya but nxa ipenalty sitholile sangakwazi ukwenza igoli so ngicabanga ukuthi abafana hlasempe nabo kusekhona ukuthiwa ngoba abafana abaningi abasha esinabo kodwa nje going forward siyabona abafana bazolunga. Sijabule kakhulu ezama Rich Boys ukuthi njengamanje sedlala la ekhaya njengoba ubona njengamanje isikhathi ku10 kusho ukuthi siyemakhaya sesiyolala asifani nokuthi sile eThekwini la kumele sisuke khona le sifike la ebusuku ngo2 so nje pick up to abafana abasebenzile namhlanje siyabonga kakhulu support ama results although engasijabulisanga kahle
kahle ngoba siwayekile amathuba bebaningi kakhulu sawayeka kodwa into engisho ukuthi kusho bekumene kwenzekile kodwa nje abafana bethu sibehand them siyabonga kakhulu ngoba bekenzini namhlanje sibonga wona lo 1 point esiwutholile. Umqeqeshi weRichards Bay FC uRonnie Gabriel uthi benze konke okusemandleni ukuzama ukunqoba lo mdlalo kanti uphinde wazokwalisa ukujabula ngokubuyela kwabo ekhaya emva kwesikhathi eside besebenzisa inkundla yasemlazi okuyiKings Wellington Stadium. In today's game we could have taken away the 3 points. The performance itself was a fantastic display of football. We took the lead in the first half, continued to dominate the exchanges. Yeah, we feel excited. We're ecstatic about about our home support. They used to travel all the way to Umlazi for the last 3 or 4 years, and now they got us back here at home, and they're showing us the love and affection that we so much desired, and we're going to repay them, and we're going to show them that we want to play for them and make it exciting times back here at our home ground. Kanjalo nomqeqeshi weTS Galaxy uthi kuhlezi kunzima ukubhekana neqembu elifana neRichards Bay FC kanti uthi nabo bazama ukuhlanganisa iqembu elinabadlali abasebancane. And then I said before the game, Richards Bay have a good team, so many transitions we can see when we analyze everything, and then we prepare ourselves, but it's not easy to defend against Richards Bay. Umdlalo olandelayo weNatal Rich Boys izodlala ekhaya kuyo lenkundla uMhlathuze Sport Complex mhla zingama-24 ngeholidi kumandulo nalapho izobhekana khona neMagesi FC. Ezindabeni ze-1 KZN TV bekuThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake sikubhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa ke ebese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile